mina nje angizuncetheza mfowethu breakdown. Ayikho into engathi ngiyayincoma mina entweni oyenzayo. Ngibona nje wena uzohliphiza lento esiyakhe kanzima thina kusukela la ku TikTok. Yabona ngikhuluma ngabantu enibalanda emalokishini mhlambe nibangenela house to house or door to door njengoba usho ukuthi wena ububiza abantu la ku TikTok. Mina ngikhuluma ngabantu esithi masikhuluma la ku TikTok bas inbox basitshela ukuthi nabo bayayilandela lento bacela ukuthi sibasize bazi ukuthi bazojoyina kanjani umkhonto. So uma ngabe sesihlangana nabantu abafana nawe ke abazohliphiza lo msebenzi esiwenzayo imoya iyakhuphuka ngoba thina mfowethu sesixhaphaziwe kakhulu ene siyayazi nalento ukuthi kunabantu abafika la noyellow bone. Ngizokusho nje lokho ngoba ngakusho nakuleya video. Kunabantu abafika noyellow bone basalela ukuthi bona bazohliphiza. Kwaphinde kwaba khona abantu abasuka ngqo kwagogo bathunyela ukuthi bazohliphiza la emkhontweni. So mfowethu mina nje ngifuna ukuthi ngikutshele straight ukuthi wena awukazi waba nenhliziyo yokuba umkhonto. Futhi ukuthi ke lokho ukuthi uvotela umkhonto angeke sikuphikise ngoba wawuwedwa lapha. Kodwa awukazi waba nenhliziyo yokuthi umkhonto. Wena ubuzama ukungena ngenxeba. Kwasho ukuthi inxeba ongena ngalo lipholile. Abantu abakufuni ngoba bayakubona ukuthi indlela oyihambayo akusindlela okumele ngabe uhamba ngayo. Wena into bekumele uyenze mawungena kulo live bekuwukuthi ufike la uxolisa ukuthi cha ngenza iphutha abafowethu ngazenze ngathi ngiyahlaziya kanti ngigxoba umkhonto. So sengiyayiyeka lento njenganamhlanje ngithembisile ukuthi mina sengizoqala ukuthi ngibe yilunga lomkhonto. Kodwa na manje usaqhubeka nakho ubuxoki. Lento yenzayo ubuxoki mfowethu. Ngifisa ukuthi mhlambe kungathiwa khona into elungiswayo. Wena uwe kuphela wazi indlela yakho. Angicabanga ukuthi khona umuntu ongathi uzolungisa indaba yakho. Wena mawuhlule ukuthi uxolise emavidweni awrong owenza ngoba umislead abantu. Umislead abantu bomkhonto usihlekanisa nangezitha ngoba uvela njengomuntu ongumkhonto kodwa ubungewona umkhonto. So njengamanje into bekumele uyenze wena bekumele ngabe uxolisile washo ukuthi kusukela namhlanje usuwumkhonto okanye awuxolisi yonke lento obuyisho wena ngoba vele uzoxova ebese ke siyahlukana vele siyakushiya uyabo. So mina nje mfethu ayikho nje into engathi ipositive engayikhuluma nawe okwamanje ngizobeka la ngizwe ukuthi abanye abafethu bazothini ngoba sibaningi esilokhu sikubhekile akusimi ngedwa sibaningi esilokhu sikubhekile sesikulandela ngemuva manje sikubhekile ngqo ngoba siyayibona indlela yakho ukuthi inezigwegwe uzenza umuntu owumkhonto uzufaka irigala yomkhonto kodwa futhi wena uyagxoba umkhonto futhi. Yilokho nje ngifuna ukukusho njengamanje bafethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga mne wethu. Ake sifake umuna. Yemuna. Ngiyabonga kakhulu. Ngithanda ukubonga ithuba engipha lona Godole mfowethu. Ngibonge naku panel, ngibonge uBonkosi, ngibonge bonke abakhona kanye nabalaleli. Ngibonga nje ithuba ukuthi noma sisemzimeni obunjengalobu esifake ukubona umfowethu ekhuluma la izolo kodwa walivula le thuba lokuthi kukhulunywe njengomkhonto. Engicela ukukubuza ukuthi ayikho indlela engenzeka ngayo neniphezulu lapha yabo Godole ukuthi kuvalwe umuntu mayethi uyimember yomkhonto ekhuluma kabi ngomkhonto on social media vele nje akhishwe ubulunga bakathathe angabusabayo yilunga. Yilokho nje ukuthi awukho nomthetho ongavimba lokho nokuthi kube khona ama spokesperson ethu la ku social media kungamane ukukhulume noma ubani ukuze sizokwazi ukuthi siphephe. Umfethu lo u-breakdown mina bengimlalela kakhulu ngiyithanda ezinye izinto ayikhulumayo kodwa indlela asekhulume ngayo lesikhathi esiphambilini le video obukhuluma ngayo Godola nama ngizange ingijabulise kakhulu ngoba iyawuchitha ukwethenjwa komkhonto kwabanye abantu abafana nathi thina semazingeni aphansi thina sikho phezulu. Sila emazingeni aphansi siyawulandela umkhonto siyawuthanda umkhonto silana nje ngoba sifuna ukuthi izwe lethu libuye. Empeleni umkhonto uzobuyisizwe akuzange uzodlalwa lana sibuyisizwe kubelungu. Uma kuzoba nabantu abazokhuluma kanje bekhulume ngokunganaki bengabantu besilisa futhi bebadala bengobaba bengakwazi ukuthi bebuyise beqoqa ndawonye siyaqoqa amatshe la asiwahlakaza amatshe inkulumo zethu kumele ube ezokuqoqa amatshe. Manje umfethu breakdown indlela akhulume ngayo izolo nje uthe uzojoyina umkhonto wathi zizokhala
Yikusho ukuthini ukuthi sizokhala kusho ukuthi akajoyineli ukuthi izolungisa uzoqoqwa manje uzodibiza noma esejoyina le gama ethi sizokhala angizange ngithande kwayizona lelo gama belikhuluma. Ngakho siyacela mfowethu nawe breakdown uma kukhona into ngempela ozoyenza la emkhondweni cela phenduka baba, phenduka. Akusiyo indlela yokudlala lesilwe izwe lethu, siyahlupheka, sihlushwa amabhunu, sihlushwa nasemsebenzini, siyahlupheka, sihlushwa amanzi, sihlushwa ugesi, sihlushwa yonke, sifuna izwe lethu libuye. Bayahlupheka uma taxi driver, yonke indawo kuyahlusheka. Akungabi khona abantu abazodlala sithina sibe sifuna izwe lethu. Siyabonga bhuti omdala. Mhlambe kuze breakdown engaxinwa imibuzo kakhulu, mhlambe ngizoqala kuNgwane bese ngiya ku breakdown. Ngwane, ubhuti la lo qeda ukuphuma njengamanje uthi ngabe akukho ku constitution ukuthi mhlambe elinye lamalungu omkhonto uma linegwegwe la elinegwegwe khona bese likwazi ukuqondiswa ngendlela okufanele eqondiswe ngayo. Mhlambe ngiyacabanga ukuthi Ngwane lo mbuzo kaBhuti ungakwazi ukuthi uphendule. Ngiyabonga nani bafowethu enikhona la kwipanel nabathameli. I-constitution iyakubeka kucaca ukuthi uma uyilunga lomkhonto kunendlela ethize okuye kumele uyiphathe ngayo. Enye yezindlela ukuthi awubathuka abantu osebenza nabo ngaphakathi emkhontweni, awubathuki abanye abantu abasuka kwamanye amaqembu. Iphinde futhi ikhuluma ngokuthi kumele ngaso sonke isikhathi ube neqiniso, ube nokuthembeka, ube nanendlela yokukhuluma nabantu. So i-constitution iyakukhava konke lokhu, zonke inkinga esingabhekana nazo nje ngaphakathi emkhontweni. Kodwa into ehamba ifike isibambe ngumfoka Mathenjwa ukuthi akalona ilunga lomkhonto. Umuntu ovotela umkhonto nje wathi kuyavotwa naye wahamba oyovotela umkhonto, noma umuntu oyigqokela isikibha somkhonto, noma umuntu omlandeli omkhonto, awukwazi ukuvela umthathe kubo uthi akayeze azohlala ku disciplinary hearing yeqembu angenalo ubulunga balo. Kufana nokuthi ngithi ngisebenza ka Shoprite mase ngithuka uKFC mase uthi angize ngaphansi ka KFC bazongihlalisa kwi disciplinary hearing ya KFC, angeke kuze ukwazi ukwenzeka. So uma ukhuluma no breakdown uyawukhuluma naye from that level ukuthi akalona ilunga lomkhonto ngoba kade eyisholo yena njengamanje. Kodwa okunye engizohlala phezulu kwakho ukuthi inhloso yale live ukuthi sithole isombululo, sithole nokuya phambili. Isifiso sami ngizoma kusona, ngiyafisa ngelinye ilanga ukubona breakdown elinye ilunga labantu lomkhonto aphinde futhi ayiphathe njengamalunga amaningi omkhonto. Isona sifiso sami leso ukuthi masikhuluma mangokuthi mhlawumbe siyayivala live, siyivala ngokuthi sikwazi ukuthi simkhulise noma simshintshe noma simenze lento esifisa abe yiyona breakdown, simnike iyale ezithile, sigcine sesimbone sesemkhontweni esehamba ngale ndlela esihambe ngayo. Mina ngiyojabula kakhulu ngoba umkhonto owabo bonke abantu abasithukayo, abasizondayo, abasinyanyayo, abangena emagroupini basho zonke inhlamba, abanye abathi ubani uyini ubani, ababethuka uncamalala, abasamthuka, siyafisa bonke bezela. Mongabheka umkhonto udle ngani na, udle ngokuthi uthatha labantu laba owawungayitsheli bawo bomkhonto ngelilanga. Laba impela laba impela owazi kahle ukuthi mawubona ngizolinganisa nje manje kade kunento ethi July unrest. Ubaba uZondo nobaba uSirili bebopha uncamalala engakaza avele enkantolo. Unabantu abaningi ababethu kubaba lapha bethene ubaba akafele ejele, ubaba uhamba namagutha ubaba uyini, kodwa namhlanje baphakathi emkhondweni. Uyazi labo masibona abafowethu abakanjalo bejoyina umkhonto seshaya izandla sisho ukuthi ngempela ivangeli lomzabalazo kusho ukuthi sesilishumayele ngokweqiniso lazi lafika la kumele lifike khona. NoGodole nomfoka Mathenjwa naye ngiyafisa umfoka Godole ukuthi ekugcineni sizama ukuthola isisombululo singamchithi ngaphandle nametshengisa ukuthi hayi akazimisele yena ngokuthi asilalele noma asizwe, ngoba umkhonto silwela u2026 no2020 sifuna wonke umuntu ngisho uhlanye salidinga la. Yabo mina into engiyojabula mfoka Godole masiwinile mina nawe sathola uMathenjwa sikwaba ilento esiyifisayo emkhontweni, sathola ungizwe umfowethu ungizwe Mchunu
wagqoka izikipa zomkhonto waba yilento esiyifisayo emkhontweni ngiyosho ukuthi sisebenzile mfowethu. Ngibala laba ngempela esibabone ngathi bayinhlanya kwangempela bagcine bela emkhontweni ngoba umkhonto udalelwe khona lokho ukuthi wonke umuntu agcine ebonile ukuthi iyona ngempela inhlangano ezokhulula wonke umuntu okhona eSouth Africa. Singabathusi singababalekisi singabashayi ngeenhlamba asibalethe sibafake ngaphakathi singasheshe ukudinwa ngoba yithini uhulumeni olindile eSouth Africa. Ngiyabonga. Siyabonga mnethu. Before mhlambe ezongena u-breakdown ngisacela amagcwanini ngicela uvala imic. Wonke umuntu ongena la ngicela evale imic. Uma ungavalanga imic ngikhipha ngewindi impela sokuza ukhala ngaphandle. Magcwanini yenza nje uma ngisho kuvala imic. Ungimute ngalapho ayivumi ngala kumina. Sacela ungimute wena lapho. Ungakhulumi kuvele nje udlu shut up nemagcwanini. Okay. Lungile. Breakdown mhlambe sebekhulume kakhulu abafowethu before ngizoya kumacekeceke mhlambe kukhona nongafisa ukukuphawula mhlambe kikho konke lokho okunye osekukhulunyiwe ukuze mhlambe ngingazohamba kakhulu uzugcine kukudida okunye la ubona khona ungakhona ukuphawula khona uphawule khona ngoba inhloso akukhona ukulwa nawe kodwa inhloso yethu ukulungisa siphinde futhi siqonde ukuthi ubreakdown ungakuphi usemkhontweni noma ungaphesheya komfula sizokwazi ukuthi mhlambe uma nathi sigadle sazi ukuthi sigadla kumuntu umuphi ngoba asixabani kodwa into esifunayo ukuthi ubreakdown simazi ukuthi uyiliphi iqembu ngoba wonke umuntu unelungelo lokuzikhethela iqembu emkhontweni ke asibizwa siyaziyela ukujoyina siyaziyela akekho umuntu ongathi wabizwa la emkhontweni sonke siyaziyela njengoba ngugodole ngayiyela emkhontweni mhlambe kukhona imfoko amathenjwa ongakwazi ukuthi ukuphawule kizo zonke izinkulumo esezibe khona before ngizoya kumacekeceke. No my brother sibonga kakhulu ekuyiphendeleni kwami ukuthi eNingizimu Afrika ingibonile sibiza sihambe sikhombisa ukuthanda kakhulu umkhonto wesizwe. Ukuthanda kwami umkhonto wesizwe bengawuthandela ukuthi kube khona into engithola in return. The signing of membership isho ukuthi you are available for any position of leadership or you can be rewarded for anything. For mina as a breakdown mathenjwa I'm not expecting anything in return noma ukusizakala emkhonto no anything. Uma ngisize wona umkhonto ngevote noma ngisiza khona manje senza kahle nginishayile ihlombe bengiright lapho. Kodwa ngithe manje ngibonisana nami ku conference call noNongwane nisho ukuthi singenza kanjani kusasa ukugwema ukuthi breakdown makwenze kushayisile sizokwazi ukuthi ukulunga zoba sifuna ukuthi uhambile emkhontweni. Ngibese ngithi mina ke into engizoyenza ukuthi sizama ukusonda sithole ubulungu beqembu. Ubulungu beqembu bami ke iqembu lomkhonto wesizwe lithe sekunento eziningi eziimplicate igama lami phakathi. Isubregion yasemlalazi ithe kuzomela sibugcine bu private and confidential. It's either I am a member or not a member of umkhonto wesizwe remain private and confidential because mangabe ku-implicate igama lami region yonke iyadonseka ukuthi ilinka no breakdown. Mangabe kumention igama lami national leadership MK fanele iphendule ngo breakdown. So base becela ukuthi okwamanje is either ngiyona member noma ngisiyona bacela kube yona mfihlo fanele ngizofa nayo leyo. Kunye mabathe bazomonitor behavior yami ukuthi mangabe ngindlela engiphatha ngayo vese ukuthi ngumkhonto yini noma ngiveza ngise umuntu lo engaziwa njengaye nezweni. So banginikeza i-window period noma i-probation period enjalo ukuthi i-membership ikhona noma yikho akungaveli lokho it's a private and confidential bese ukuthi i-behavior yami yona ezocacisa ukuyiphatha kwami ezidlangalaleni. Ngiyabonga mfowethu. Before kancane nje macekeceke ngiphinde ngiqhubeke breakdown ngoba into engiyifunayo nengifuna ukuthi ikhuluma moya wami ukuthi ubreakdown aphumele obala. Breakdown njoba ngishilo ukuthi emkhontweni siyayiyela yini lento yakho wena ibe yiprocess ekutheni kufanele ube yimember yomkhonto kuze kuthiwa kunewindi kunani wonke umuntu emkhontweni ukhipha imali yakhe athole ikhadi abe yimember yomkhonto. Ingani kuwe kufanele ukuthi kuthiwa kufanele kube nezitages noma neprocess okufanele kudlulwe kiyo before uyoba yilunga lomkhonto uma kuukuthi umkhonto ngempela? No sihlalo into engaphendula ukuthi okushuma kukanjalo ngafanele siyophendula ukuthi i-region manje ngikhona namhlanje unobhala we-region uGeneral uSibiya wasemlalazi ubhekene naye nosisi uDonti lapha uDon obekhona ofisini babakhona ngisho ukuthi ngizosayina iform lokuba ilunga lomkhonto wesizwe ba rejectile ke application yami so angamukeleki ukuthi ngibe ilunga lomkhonto wesizwe basho ukuthi mangabe kufanele ngiphinde
ngijoyina ifomu ungafane ngithathe ngiyojoyinisa ubaba uNcamalala ukuthi ngoba kuthiwa into efaka mina i-implicate abahona sebexoshiwe kumthethwayo noma basamiswe noma baphenywayo ngenxa yensolo engizenzile kwi-social media. So bathe kwakhona ukuthi ngisofisi namhlanje ngase kubathele ngodaba ukuthi mhlawumbe ngenzeka ngithunywe ibona ngoba into enegama lamphakathi iyashisa kakhulu kwi-King district ifaka isabridge nasemlalazi ngaphansi kwencindezi. So ngalo ndlela ubulungu bomkhonto wesizwe iyonto engaze nginikeze ukhathi ukuthi ngiyafuna cha anginabo futhi angaze ngibe nabo abanginikezanga bechodwa ngakuvezi lokho public ukuthi anginikezwanga ngoba kuzo implicate kungani benganginikezanga. So bengafezi nami ukuveza probably uyabuza ukuthi kungani bengaphthola ngobulungu abanginikezanga ngobulungu but no ku implicate abahola abaningi aba serious kunabantu asebemisiwe emsebenzini kwi district laphana ngenxa yensolo engizenzile zokuthi abantu base King abathi abamfuna uFloyd. So bathi kunexhukene isiqembu phakathi lokho. So uma sengibona lemkhontweni njengamanje bazobuza ukuthi bangivumele kanjani ngingene kanti ngiimplicated story ezihlukana isiqembu phakathi. Lungile mfowethu nginemibuzo eminingi kodwa angisuvalela abantu ngoba yimo host live ake nginike abantu ithuba macekeceke ngiyacabanga ukuthi uzongena nawe uqephuze uthi qaphu ngizokwazi ukuyodonsa abanye enzansi mfowethu into esishilo ke siyalungisa asithuki inhlamba ngoba emkhontweni ayivumelekile leyo nto sibadala futhi ngaphezulu kwalokho ngicela ukuthi uma sikhuluma ulimi lwethu luqonde kodwa anginikaleli ukuthi nikhulume nigcine kuphi mhlambe nikhulume kanjani kodwa inhlamba engingayifuna ukuthi ibe khona sikhulume nje kahle sinika nesikhathi uthi nje macekeceke qaphu sinyukele ebhuti omdala siye phezulu ngiphinde ngifaka abanye siqhubeke ungandi kakhulu mne wethu macekeceke. Hayi siyazizwa indaba engane zakwethu ngicabanga ukuthi siyaphila nonke nje niyaphila nonke kuyipanel ngizonibingelela nje nonke ingane zakwethu. Uyazi ke lena inkinga mina ngicela ngingasazi ingane zakwethu kupho kufanele sikukholwe ephuma emlonyeni ka breakdown le statement aqedwe ukusisho manje ngicela beke statement sokuqala bokufanele asikhiphe manje beqala ukukhuluma ethi mina ngisolile ilunga lomkhonto njengoba ngesilunga lomkhonto ingqinamba engibhekane nazo kube yilezi nalezi kodwa imaye sezokukhuluma manje kulungeleke akunankinga kodwa mina bengizothi umfowethu breakdown besinayo live izolo ube umuntu namhlanje ozoyojoyina as a member ye-MK. So manje into enginga mangabe esesho kunye uyabona ugcina ungasakholwa into ephuma emlonyeni wakho uyazi enye into umfowethu breakdown ngathi umuntu osekhulile umuntu osemdala lo ngiyabona ngathi unering ngapha esinqumeni esandleni sakho sakwaleft. So umuntu osethatha inqumo ngokuphusa umuntu osuke sethatha inqumo ngendlela ngathina ngazi ngayichaza kanjani kodwa umuntu osuke sekwazi ukuthatha inqumo umuntu ongeke usamthathela inqumo lo umuntu osuke sethi mayenza into ngisho ukuthi uyiphuma eceni kangakanani azi ukuthi lento yakhe ayenzayo uyenza ngayiphi inhloso. Kunombuzo oqeda kumbuza wona njengamanje ukuthi yini le yenza ukuthi yena engathi ukusayina kwakhe kunga special ukudlula kulamanye onke amalungu e-MK. Into emshayayo umfowethu breakdown uyabona kuba nama followers awu5 noma u4 noma 1000 yonke lento ngaba kayenzi na izolo ngeke ngaka-address ukuthi i-problem ukuthi usutholela ama-followers onawo uwathole mfowethu ama-followers anawo uwathole ngabantu abayi-MK ngoba bathi u-breakdown uyi-MK. Mina as umacekeceke ama-followers enginawo ngiwathole ngoba ngiyilungu le-MK ngiwathola kubantu abathanda i-MK akungathi ngokuthi sengitholela ama-followers anginawo bese ngenza noma kanjani bese ngathi mhlambe mina ngathola i-treatment especial as if khona abantu engizoza nabo ku-MK. Ngize ngenze example ngawe Godole ngathi uGodole efika la ku-MK ubena ama-followers amaningi kulo mdlalo wakho amanzi nawasemathekisini ubena followers I'm sure more than 200,000 to 300,000 or more than that bemaningi besazi ukuthi mangabe eza ku-MK uza nabantu abaningi. So mina myself macekeceke lama followers enginawo ngizofuna i-treatment ezoba special bese ngithi mina ngizoza noSibanima engibathole khona la ekhaya ngiza noSibanima ngibathole kanjani la ekhaya cause into iba ukudukisa abantu kunomama obekhuluma la izolo ya mama uzwacela emanesi wathi ngicela ningikhipha ama-drip umntanami ke ngikhulume nalo breakdown umuntu omdala osuke sekumama umuntu omdala bona mayikhulu yamuzwa la mama usekhulu semdala umuntu omdala mayikhulu uyakhula ingqondo ifike kwi-turning point ibuyele back to emntwaneni bese ngathi usewumntwana omncane ucabanga kwakhe lo muntu umuntu osemdala okwazi ukubona hayi lengane manje yenza izinto ezirong ubreakdown imdala indoda esindala lekwazi ukuthatha inqumo lento ayenzayo uyazi ukuthi wenzani singazama uniconvince ngendlela ezama uniconvince ngakhona but lento ayenzayo
uyayazi hayi ukuthi akayazi uyenza ngamumbomu uyenza ngenhloso but ngoba selishilo wathi akasilona ilunga le-MK abantu abaningi bebekholela ukuthi uBreakdown uyilunga le-MK bebemfollowa as ilunga le-MK sho ufuna bethatha ama-followers abo because of bebemfollowa ngoba bazi ukuthi uBreakdown uyilunga le-MK abantu bagcine beze bekhala ngoba phela naye kufanele abone uyabona lento yakhe ngicela mhlambe nesikhathi esingango-4 months or 3 months yenzeka funa bekhona sekubonile kufuna bekhona sekufundile ukuthi hayibo mina bangihlaba kangaka akwenzeki ama-comments akho amalokuzana ama-comment ungawafundi kwividiyo sukukade uyenzile uyawafunda wena wahlatshwa kangaka usasha uva lithi hayibo ngahlatshwa kangaka mna ngathi yini le ngiyenzayo wrong nama-ke ngiyinuka amakhwapha ukuthi yini le ngiyenzayo wrong le nto ayenza uBreakdown uyayibona uyazi ukuthi wenzani siyabonga. Siyabonga mnewethu. Baba Ukhomo. Sanibona ngane zakwethu. Utomdala. Ngiyathemba niyaphila, ngiyathemba ni right. Ngiyathemba konke kuhamba kahle. Ngane zakwethu sibonge kakhulu mfowethu Godole. Neqhawe lami lapho uBonkosi Khanyile no Breakdown iqhawe linamandla ukuthi nikwazi ukuthi nimdonse nimlethe la akazochaza akhulume nje akukhulumayo. uBreakdown ngiqala ukumlandela mina la ngimbona khona egijima khona kumkhonto wesizwe ehla yenyuka sifuna ikipa ngala egijima nekipa ngalana enika abantu ikipa umbona futhi ukuthi uBreakdown indlela agijima ngayo emkhontweni inamandla ngendlela emangalisayo koMaritzburg ekhayela imgwaqo uBreakdown umuntu ekade egijima umbona ukuthi muhle umsebenzi awenza kakhulu ngoba yonke into ayenzeka lapha yana uyena umuntu wesithatha asibeke ukuthi njengamanje umkhonto wesizwe nanku la wenza into ukuthi so umsebenzi wakhe wawukade unamandla ngendlela emangalisayo kodwa into ebuyasha uBreakdown I think bafowethu iqiniso lihle ukuthi ngale kwagogo imali ikhona iningi ngale kwagogo indlela uBreakdown asijikele ngayo ukuvele kwaba ngazuthi kunemali aseyidlile engekho right and le manje sekubele manje abe against umsebenzi wonke awenzile ukuthi awubhidlize indlela nje enze ngayo umuntu manje obulala umsebenzi yena awukhande ngezakhe izandla wabona ukuthi no ikhona imali aseyidlile errong uBreakdown beshoshofu esinzima kabi striker esinzima kabi emkhontweni kodwa uvele wasijikela nje isithubeni nje wavele waba against umkhonto wesizwe yonke lento uma ngithi uBreakdown mina udlile ngale kwagogo ingoba lonto leyo ngineproof yayo ukuthi udlile ngoba ngingomunye futhi nami oke wa recruitwa einsukwini nje kwathiwa kunomsebenzi okhona esifuna ukunikeza wena ngoba nginjani mina lapho yena uBreakdown yena ubusy uncoma umuntu oclose kakhulu nalomuntu lo mina ongirecruitayo ukuthi kunomsebenzi angibekele wona so lento uBreakdown xa unamandla kuse mfowethu ngoba usengaphenduka mfowethu imali yadliwa nobani bayidla imali kodwa mfowethu usengaphenduka xa unamandla sisakudinga thina emkhontweni kakhulu xa unamandla imali usuwayidla kodwa mfowethu nje phenduka xa unamandla siyakudinga emkhontweni ungabi selfish xa unamandla usicabangele wena cabangela ikusasa lesizwe indlela obuphusha ngayo emkhontweni ibikhombisa ukuthi uBreakdown ikhona lento kuye uyabona esingafuni ukuthi ngilanga sibuke ngenye indlela noma sibone iphele emoyeni but sifuna ukubona lento uBreakdown esayibona ekuqaleni kuye yayiyinhle inamandla ipowerful siyakholelwa kuwo mfuthu uBreakdown siyakuthanda kakhulu xa unamandla kodwa uma mfowethu nje ulibona mfowethu iphutha usithoba yabona kodwa ukuthi nje mfowethu nje sikhulume nawe kanje xa unamandla hayi ngoba mfowethu ubalulekile ngendlela ukuthi baze bangibize cha ingoba mfowethu nje sinothando lakho xa unamandla awukho special ngento eseze namhlanje kodwa size ngoba mfowethu sinothando lwakho sikubonile mfowethu umkhonto wesizwe
uphushela kakhulu. Angazi ukuthi zingaki mfowethu izinto ezikudisappointile emkhontweni zakwenza ukuthi umkhonto uphendukele. Kodwa sifisa ukwazi ukuthi mfowethu igalelo mfowethu owadlala emkhontweni likhulu kakhulu. Akekho mfowethu umuntu ongalicisha nongalivala. Siyakucela xhona namandla mfowethu ukuthi unembeza wakho awukubuye. Siyazi ukuthi imali yakagogo ayini unembezo ukuthi uphele ungabi khona. Kodwa siyacela mfowethu ukuthi uvuke unembeza ukuthi ubuye mfowethu. Sifuna thina loya breakdown loya esasimbone egijima neyikipa esi-update yonke lanto leyana. Sifuna la breakdown loyana oyekade hamba Maritzburg egijima nemshanelo neyikipa emkhulu. Sifuna lo breakdown lo ukuthi abuye. Uma kubizwa ukuthi mfowethu imali owayidla ngalapho iningi kakhulu, singabashaya mfowethu o10 rand sibabuyisele. Sithola ubreakdown esimfunayo. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Siyabonga babukhomo. Before mhlawumbe ubreakdown ezongena ngizofaka inkosazana lapha uNandi bese ke ubreakdown mhlambe ngimfaka noma mhlambe before ngimfaka ubreakdown ngizophinda futhi ngifaka uNgwane naye ethi qaphu bese ngibuyela kubreakdown njengamanje ake ngifake uNandi. Yebo Nandi. Sanibonani makhomanda. Ngiyabonga nje ukuthi kulo live kukhona noNgwane. Breakdown futhi ngeke ngizame mina ukumgwema ngenxa yezinto ayikhulumayo and angifuni uqamba amanga ukube mina ngazi nize ngihlale phansi noKhanyile nasi sixoxe izethu. Engabe uKhanyile ngimfuni ngenxa ka breakdown. Nandi ngiyaxolisa Ntombi. Ngicela ukuthi ukhona engibakhiphile la umuntu uma engena la kwipanel akavala imic ezokwazi umuntu ukukhuluma kahle. Angimfuni umuntu ongena kwipanel engavala imic. Ngiyakukhipha makunjalo. Ngiyaxolisa Ntombi ngicela uqhubeke. Bengiba addressa nje lapho. Okay, no ayikho inkinga. Njengoba bengichaza ukuthi ukube uKhanyile mina ngazi ngize ngixoxe naye. Mhlambe ngabe namanje ngisambuka ngehlo lika breakdown because ubreakdown kulama video akhe unakho ukuthi abalule uKhanyile and ambalule ngendlela etshengisayo ukuthi ngathi uyama admireisha. But at the same time ushaya yonke into umkhonto. La engaqala khona ukumnotice ubreakdown ukuthi hayi man iyageja le ndoda kwakuyise South Coast. Ubaba akafikanga lapha and kwababe ngizothini ababe kuma structures kwakukhona ulwazi oluncane ngathi ngenzeka ngaphumeleli because of izathu ezazikhona ezayithini. But ubreakdown wenza ivideo lapha ya wenza ivideo izitulo zikelile zimhlophe ziningi zinje wathi ubaba akafikanga, which told me ukuthi leya video leya because kwaba ngathi ubaba akafikanga nabantu abafikanga, which told me ukuthi leya video leya wayenza before kuqale kwamcimbi because after ubaba kuzwakala ukuthi akekho izitulo zaze ibheke phezulu vele abantu sebehamba. So ngaqala lapho kumqapha ukuthi hayi man lo muntu ngazi ukuthi kukhona umshikashika uphushayo and akusiwona umshikashika wethu. Wathi asuka ku breakdown wayeshaya ioffice after ngivezile ukuthi kukhona ioffice lomkhonto wesizwe elilapha ya eSouth Beach ePoint Waterfront. Wathi if office elifake alikho lelo office. Ngase ngamanga la ukuthi lo muntu uthi umkhonto kanjani ezophikisa le nto because one leya office ilona office elenze i-data capturing ebidingeka for ukuthi wonke ama province ase South Africa akwazi ukuthi umkhonto ube kuyi-ballot box. That small office lela athi yena li-fake. Njengamanje we've got people ema-parliament, we've got people ababizwa ngo-honorable, we've got leadership and what not. Iphume kuleliya office sasingalali lapha ya. Wathi leya office li-fake. Kwathi kusuka lapho wathi amakhadi ayifake. Ngiyamuzwa nje khuluma ngokuthi uyena wayicela amakhadi. Mase ngikutshela ukuthi i-contract yamakhadi yayisayinwe nini butwami. Angathi yayisayinwe nini but kwaqala nini ukukhulunywa ngayo. Kwaqala ngomhla 17 December. And for some of us who were there even before kufika umhla ka 16 December. Izinto ezikhuluma ngomkhonto ziyasilimaza thina ngoba mina eyami into ithi angizile ngomuntu la, angizile kumuntu futhi angifikanga namuntu.
nangendlela engafika ngayo kumkhonto wesizwe kwacaca ukuthi umkhonto wesizwe kumele ngibe ingxenye yawo ngisho ngabe kuthiwa ngangathandi because ngangithanda uZuma and uyena wangiletha la so indlela okukhulumeka ngayo yabona nje kade ngifonelwe ileader yase King Cetshwayo ethi Nandi khona lo mfana uthi breakdown ukhuluma izinto ezosixabanisa as leadership uFloyd kumele asibuke kanjani manje ubreakdown mangabe sethi iKing Cetshwayo ayimfuni uFloyd ngathi mina awenze video because mina ngizama ukumgwema lo bhuti kahle kahle angithandi ngisho nokuba sendaweni eyodwa naye even efikile lapha eMashamplani ngabuka nje ngahambela kude naye angimbingelelanga nokumbingelela because angikwazi ukupretenda and also angikholelwa kulento esho ukuthi uthi ubethunywa uMashamplani it's fine I'll call uMashamplani and find out I don't believe that ukuthi ubesishutha lapha ngoba isitshontsha kanje uthi wayethunywa uMashamplani pho wayengakhululeka bingelele kahle njengokuthi uthunyiwe umsebenzi wakhe awenzayo for ilokhu ngani iMashamplani you know so angifuni nje ukuthi ngize ngiqhubeke kakhulu kodwa ngizokusho ukuthi breakdown mfethu if kuukuthi umkhonto uyawuthanda njengoba uthi kade uthi uyozama ubulunga wanqatshelwa laba abanqabelile bakusizile khona uzothi ukuhluza kahle umqondo and then ubuye usuzazi ukuthi ufunani because in all honesty into esifunayo thina sifuna u2/3 majority and wena uyingxenye yalo 2/3 majority esudingayo ivoti lakho libaleke njengevoti lawo wonke umuntu okhona siyathanda ukuthi ul-add uqhubeke ul-add ngaso sonke isikhathi kodwa ngiyafisa ukuthi ngoba vele nawe ungqavo omuhle la ku TikTok usilekelele ukuthi lo 2/3 suthole hayi ukuthi siyakha wena uyabhidliza siyakha wena njalo nje hayi breakdown ndoda ngiyacela nje ngomoya wesonto ukuthi if kuukuthi ngempela uzoshintsha ubuyele ube yithina sikubone ngezenzo baba because ayo sakwenzile hayi impela hayi kushayisa amakhala angibonge Ngiyabonga kakhulu mhlambe ngizophinda ngiqhubeke ngiye kubhuti lapha phezulu ngizoke ngiqale ngifaka umfo kangwane bese ngibuyela ku breakdown bese ngiphinde ngiyaqhubeka ngicela sithi nqampu ngani zakwethu sonke esingakangeni la so that ngizokhona ukubadedela nabafowethu bakhathele nani nivele emsebenzini abanye bebe business ezinye izinto sizokwazi ukuthi siphume nesinqumo bese siyaphuma odabeni ngwane mhlambe kukhona ongakuthi nje nqampu bese ngiyaku breakdown ngiphinde ngiqhubeke nabakhona Okay, okwami nje ukubonga abantu abangenayo nabakhomentayo nokuhlala ephuzwini lokuthi amandla nentshisekelo ubreakdown anayo kodwa enhlanhlathayo mina ngifisa siyikhande siyijike kube intshisekelo namandla azokhanda akhulise futhi umkhonto lonke ivoti ngihamba amagameni asisinandi lonke ivoti libalekile ngisho la breakdown libalekile bafowethu ngicatha angidedele abanye bakhuluma ngoba ngiyafisa ukuthi mhlambe ngophasi noma ngokwarathu siyiqede sivale ngwane ake se usurvivor yebo survive sanibonani ngiyabingelela ngibingelela kwipanel ngibingelela kubo bonke ngiyayithanda kakhulu le discussion manje ngizozama nje ukuba mfishane Godole thank you so much sisebenzile laba kwethu sisebenzile besingalali before u29 besingalali kungaba nje manje ukuthi abantu bayahlehla bahlehliswa abantu abafana no breakdown mina breakdown bengena mina lapha ekhona bengena ngicukuthe ebese nje ngiyalalela ukuthi uthini kodwa nje recently uyabona into eyafike yangishaya ingozi ekhanda breakdown kungamhla uya kuyi radio emsakazweni othile uyo interviewer hayi uyabona lapho ngageza izandla and mina uma ngithi ngisebenzile ngingaphandle kwezwe on the day even on the 29th of May mina ngangimi ngeinyawo la sisebenzile and nawe breakdown njengoba usho usebenzile but umbuzo wami uthi ke wawuvotela kanjani umkhonto uma usukhuluma kabi kanjeni ngesikhathi uvotela uthema ukhuluma ekuqaleni washo zonke izinto nento oyithandela umkhonto kwase kujikapi I think into engayisho ukuthi nje bengicela mina ukuthi
baba yehlisa umoya uxolise ebese uvuma ukulawulwa yimiso zomkhonto ngoba akekho umuntu la esingamdingi. I think mhlambe kufanele sibe careful ukuthi abantu bangacabanga ukuthi ngoba ngiyabona kuma comments ningasho ukuthi ayisiyamncenga la komkhonto kuyazizelwa kodwa at the same time nathi kufanele sibe welcoming. Uyabona akekho akusho ukuthi umuntu mesenhlanhlatha uma inhlanhlatha umuntu ufanele simbuyise kahle. We were very radical before the 29th. I'm not gonna lie. Besilwa ngoba besibona ukuthi sisempini. And lempi sayiwina siyazi ukuthi sarojwa kanjani. But at the moment kufanele sibe nebelief eyi1 ukuthi MK izophatha because izophatha iMK abantu abafana no breakdown siyabadinga. So laba bantu badinga ukwakhiwa, laba bantu badinga ukuboniswa ukuthi wrong la. But having said that, breakdown I hope awakayidli imali wrong because uma sewudla imali wrong then emkhontweni ngike ngathi umkhonto ulwandle yonke imfula ichithela olwandle and ulwandle liyayikhafula into engcolile. So uzongena lana ngoba luthatha noma ubani but lolu lwandle aluyifuni into engcolile. So mawungena la you need to make sure ukuthi umuntu lo esimdingayo nozohamba ngeimiso ze MK ozohamba ngokwe constitution nozolalela ngoba la kuyakhiwa asiphoqwa lana. Uyabona kufanele nje uwenze sure ukuthi uma usithatha isinqumo ngoba eqaleni uthe awulona ilunga le MK wasuyangiconfuse uma uthi uhambile wathi uyojoina. But there is one thing engakutshela yona ukuba bewufuna ukujoin ubuzongena online. Mina ngijoine ngila engikhona ngaphandle kwezwe ngijoine ngila eUK mina iMK angakabuye eSouth Africa ukuthi ngiyothola zonke imfanelo amakhadi and everything. But you could have joined where you are and then bese uyashintsha ukukhuluma kwakho bese uyashintsha indlela ilento thina esidingayo. Siyakucela mfowethu cacisa ukuthi ukuphi, cacisa inhliziyo yakho ukuthi ukuphi, asibone ngokuthi ubuyele emuva uhambe uyodelete wonke lama video lawa asiphoxayo ebese ufaka ivideo ecacile ukuthi uyiliphi ukuze wonke umuntu ohlangana nevideo yakho akwazi ukuthi umephi. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Survivor siyabonga. Ngicabanga ukuthi mhlambe before ngiye kuThabelo ngizoqala ku breakdown athi nqampu bese ngiqhubeka ngiyakuThabelo siye kugoqile. Breakdown ungaphefumula mfowethu? Bhuti omdala ngizophendula futhi ukuthi ungwana ngikhathi ukhuluma nami nawe kwi-conference call ukubuzile ukuthi ithini way forward. Bese ngithi mina fokagodole ngizohamba ngiyosayina ubulungu beqembu lomkhonto wesizwe ukuze kuqhubeke ukusebenzisana kwethu ngisebenze ngilawo lo mthetho sisekelo. Ngibuzile ukuthi ngimi kuphi ngasho ukuthi thuya ngakuveza ukuthi ngimi kuphi. Kaze ngaphusheleke khona ngicine ngiveza status ukuthi ubuholi ibranch yami ngeke yona yathi bathi ibranch nabangangisayinisi bafona sasi live. Bathi angihambe ngiye kwi-subregion ngoba ama-forms awasafani. Ngiyile kwi-subregion ngenxa yokuthi into enegama lami phakathi iyawungcolisa umkhonto wesizwe. Nesubregion ayikwazi ukungisayinisa iform ngijoyinisa iqembu lomkhonto wesizwe. Kuze namhlanje isubregion yona ngafanele iphendule ukuthi kungani kuze kube lesikhathi ngakalisayina iform ukuze ngikwazi ukuba ngaphansi kweyimiso zomkhonto wesizwe. Njengamanje kuthiwe into engiyikhulume ngishilo ngiyaphinda futhi zihlukanise phakathi idistrict yaseKing Cetshwayo. Into engizishilo zihlukanise iqembu phakathi. Ukungena kwami eqenjini kuba ngivumela ngithatha imembership kuzoba sengathi isubregion yaseMlalazi iyayisekela into engishilo noma ingxenye ukuthi mina ngizohlakaza iqembu lomkhonto wesizwe. So kuze kube manje ngakajoyini bathe ngicela ngilinde eceleni ngime ngibona ke ukuyiphatha kwami ukuthi uzoyiphatha kahle yini. Uma ngabona ukuthi ngisiphethe kahle ayangisetshenziswa bazophinde babuyele kimi base bangisayinisa iform ngokusemthethweni.
kodwa kunjalo nje konke okuphakamisekayo siyakuzwa iway forward bokuthi sisayine iform nokuba nokuvumela umthetho sisekelo weqembu umkhonto wesizwe mase sisayinile iform bese sihamba ngomthetho sisekelo okwamanje sikakalisayini iform kodwa kuthiwa indlela engiyiphatha ngayo angiyiphathe umuntu oselisayinile ukuze babone ukuthi ngumuntu oyisolayo noma umuntu ofuna ukubuyiseka yini emkhontweni wesizwe. Ngiyabonga. Breakdown mhlambe before uzophuma ngizocela ukubuza ukuthi njengoba uthi kuyosayina iform eMlalazi ngabe uhlala eMlalazi? I-address yami eNingizimu Afrika iyodwa kuphela Ward 21 indawo ngizalwe kuyona ngiqale ngaya kwi-branch iqala umhlalo obengiswa kuyena kwi-VD umfonelo uba ukhulume nosihlalo we-subject no ngivota kwi-VD eyodwa ebizwa kuthiwa ilinde lihle primary school, that is where my VD engivota kuyona base besho novota kwi-VD yami ngihlale khona ngizalelwe khona ngikhulela khona ngihlala khona namanje. Khona la ngifuna ukuya khona we-breakdown ukuthi mfowethu mina ngiwasemsinga kodwa ikhadi lami ngilenzela eGoli ngoba ikhadi lomkhonto akukhathalekile ukuthi ulenza kuphi as long uzokwenza ikhadi ube imember yomkhonto. Kungani wena ufuna ukuthi kuze kiwe le ukhona eduzane nala ukhona ukuthi ungenza ikhadi lomkhonto? Yini lento yakho kufanele ibe iprocess kangaka ibe umzukuzuku umdonsiswano? Kungani ufuna ukuthi uye la ofuna ukuya khona ungazange ngoba uNandi uyahamba everywhere? uNandi njengoba wawukhona le eChesterville wawungathi weNandi awungenzela ikhadi ephawule kuNandi ngendlela aphawula ngakuthi breakdown ngeke ngikwenzela ikhadi because of this and that bese umthetho hayi sengiyashintsha mfowethu impela ngifuna ukuba umkhonto. Yini le yenza ukuthi into yakho idonse kangaka ingakwazi ukuthi ibe nje stable njengathi savele sangena emkhontweni sangena nje sangabuzwa umuntu ukuthi singena kanjani? Yini lekudala ukuthi ungenza ikhadi ngalapho ungakhona noma la usuku uhamba khona? Fokodole ngizokuphendula ngokuthi izathu sokuthi ngenza ikhadi i-membership yeqembu ukuthi ngoba bengifuna ukuthi bathe bazoqala bangichazela umthetho sisekelo. So umuntu ongaphendula kahle ngendaba yale ndoba ngilenze eminye ikhadi la ngihlala khona ekhaya, ngihlala ekhaya every day. Angihlali into abengizongisuke ngiyosebenza mangiyosebenza ngathenda ngibuyele ekhaya. So ngihlezi ngisekhaya mina ukuse emthunzini la ngihlala khona ekhaya. So ngiyile kubantu uthi no ngicela anginankinga longabi nalo ikhadi. Akunankinga nongabi ilona ilunga lomkhonto akungiphathi kabuhlungu angize kube yilona kuze kube manje bengumkhonto nje ngiyindizalele kude ngiyikhulumela ngokukhululeka kwami kodwa ungwane sekhulume nami athi ukuze breakdown uma kwenzeka wenza iphutha kusasa sizokwazi ukuthi sikulungise sicela ukuthi iway forward esingavumelana ngayo wenze ikhadi usayine iform lokuba yilunga lomkhonto wesizwe ngokusemthethweni ngavumelana nongwane ukwenza kanjalo ngimupdateile ukuthi ngise kwi-subregion la ngikhona ngiyabenza ubulunga okugcina ngaphumelelanga. Sabelo Maphopha. Sanibonani bafethu ngibulise ku breakdown ngibulise ku Bonkosi eKotole the host no banqo la ngishaya igama lephezulu ngiyabulisa. Yes then nabo abantu abakuwindow nakuma comments yazi mfethu inzima le issue le yalomfethu uLontuza la breakdown thina abanye ubreakdown mfethu umunye umuntu besibonela kuyena and then sibona aphusha njengoba nobaphombe kasho ukuthi ama programs bekawayenza uclean abo Marisburg. I'm one of those people bebashayela izandla zonke izinto bekazenza up until asibonise the other side. Ilontuza issue kamfethu it's just like a good example ye relationship. Wabona awuse aku relationship can be ukuthi maybe uyinsizwa or uyintombi. Once relationship and then wangabi neqiniso ku relationship obvious uzofacana nama consequences. Obvious once waqoma akusekho ngeke kusaba ngigrand ngoba kumele usjustify njengoba manje atzama ukujustify but if azange aqome bengeke azithole seka justify. Today he found himself whereby bathi we cannot associate ourselves as umkhonto wesizwe a party nawe because unama Lontuza kunama loopholes amaningi usomoshe igama kakhulu. You understand zonke lezo zinto lezo
sezimoshe nokuhle lokho akwenza before, and then it breaks abantu abaningi inhliziyo to see isituation efana nale, because nayizolo naku-life yakhe ngize ngangena mina angimfollowi, but it happened ukuthi ngiyibone i-life and then ngimmamele umfethu. And then there was this old lady, you could feel the pain from umama mfethu, you understand? And then azange futhi amthathe serious, uye wathatha umama as a joke. So somewhere somehow we find ourselves asking ukuthi, is this a real gentleman lo simbona afake ring, or lo muntu lo unamakhala amaningi? You understand? So we find ourselves in this situation, and we are so happy that Umkhonto weSizwe wafethu njengoba ne constitution issue for each and every member Umkhonto weSizwe ekhona siku probation sonke, and then we ukuyiphatha kwethu kuzosenza sibe ama members Umkhonto weSizwe ngokugcwele. So njengoba nawe eGotolo lokumbuza ukuthi uspecial kanjani, but it's not issue ukuthi uspecial why kumele ayosayiniswa kuphi, but like khona la ukuthi ulandelele ilontuza i-constitution, and then imkhahlelele ngaphandle yona i-constitution yomkhonto weSizwe, because sonke la si under i-probation, and then kwamele siyenze kahle ukuze sihlale sama member womkhonto weSizwe in good standing. So meaning Umkhonto weSizwe ustike to what the constitution is saying. Ubhuti uBonkosi maybe can add on that, if not maybe mhlambe mina ngifunde ngenye indlela wrong, or ngezwa njengoba bebayitsho for the first time around Joburg elonto yini mid yes, around there, like you just got ba tresa ilontuza batablisha i-constitution for the first time, yabona. So I think ngayizwa kahle, and then the way ayisho ngayo ukuthi ne uvaleleka ngaphandle shukuthi kulandelela yona vela the very same constitution. Again sengivala mfethu ku relationship enye nenye, once waqoma ngaphandle so imoshile uthando bonalo kuleyo relationship. He found himself in this ngoba uye wahamba wayocoma. Now he's facing the consequences. Siyabonga. Goqile mfowethu, awungene nawe uqephuze ebese uhlala phansi mfowethu. Goqile. Angibingelele panelist, ngibingelela abasewindini. Ngwane. Baba Mathenjwa. Mholi, ngibingelela lapho the host. Mhlambe okwami uzoba kufishane kakhulu. Yebo Goqile. Sicontributor ngendlela ezahlukile. Nciseni kukhona ade ngihlopha lo ngifonela. Sicontributor ngendlela ezahlukile, but ngifuna ukuza newe forward mhlambe yoku-advise umfowethu mhlambe nayi leadership. Number 1, ngicabanga ukuthi kukhona okuhle okuphuma entweni engekho yinhle. Angisho ukuthi akekho umuntu Baba Mathenjwa, but ngwase Mgungundlovu usinikeze enkulu i-challenge. Masimbona egijima nemshanele abafana laba abahlala emgwaqeni o5 rand ukuthi balekelele eklineni idolobha. Ikunezinto ezinhle sizibonile kuyena umfowethu. Zikhona ke nezimbi ngoba akekho umuntu ophilayo babgodole esingathi umsulwa noma akanakho ukona kwakhe. Indeed lokho akwenzile asikwazi ukuthi singakumela noma sikwamukele. Mina ngimthanda kakhulu uNxamalala ngisekagogo. Wathi mevula mekhuluma ngento yomkhonto weSizwe ngomhla ka16 December. Sonke thina esasisebhizinisini engihamba nabo sathatha isinqumo sokuthi kusukela ngaleso sikhathi sesingama member eMKP. So then ubukela abantu abafana nani, abantu abafana noKhomo,
abantu abafana onke ama-tiktokers under i-umbrella ye-MKP kusinikeza kusinikeza ithemba eliphelele ukuthi ngempela i-MKP ugovernment olindile. So then akamumbu kakhulu Mathenjwa uyadinga ukuthi mhlambe alandelele ama-processes athile ongafuna ukuthi awalandelele. Uma ngempela mfowethu Mathenjwa kuwukuthi usenale yantshisekelo nalo lathando esikade sulibona le MKP, ngingathi mina kuwena i-step sokuqala ofuna usithathe even before uhambe uyofuna i-membership noma ngabe uyijoyina online or uya ema-ofisini e-MK sub-region or region, kuzofanele ukuthi wenze the very same thing okade uyenza incorrect, wenze ama-VN azobe ekhuluma ngokuyisola nokwenza kambi kwakho nokukhuluma kambi kwakho nokuzokwenza ukuthi kwi-sub-region yakho ne-region yakho ikwazi ukuthi bebone ama-members noma ama-leaders ukuthi ngempela wena uyazisola ngokushilo nothi ngoba wawuthunywe abantu abathile, especially ngoma ukhuluma ngo-SG. So then ngicabanga ukuthi leyo nto izokulekelela kakhulu uma ngase uthathe leyo posture noma uthathe leyo direction, ngoba kufanele mfowethu ukuthi uqhubeke wenza umsebenzi omuhle okade uwenza kwi-MKP, uphinde futhi ugqugquzela abantu ukuthi bagqugquzela before ama-elections. Mhlambe okunye engakusho kuma-leaders njenganani Godole nikwazi ucreate this particular platform, mhlambe nihlale phansi naye namanye ama-leaders whether awe province or ama-leaders e-region or ama-leaders a-national. Akekho umuntu omumbi kunomunye umuntu, ngoba akhona uke washo uBonkosi la wathi akhona ama-leaders enye ilanga mhlambe kusasa sizoza kuthiwa i-leader yade lithuka unxamalala lithi usemdala akawenzelanga lutho abahlali base-South Africa ngesikhathi sakhe, kodwa simbone seza ku-MKP and mhlambe futhi lapho ku-MKP athole i-position national, then lokho kuzobe sokusho ukuthi abanye abantu abangekho kwi-level mhlambe labo bantu esingathi ama-politician asethanda ukuvuthwa kuwona azibhekwe ezinye izinto noma zilandelelwe ezinye izinto. Kufanele ukuthi all members so-treated the same, so-treated equally. Naye umfowethu lo uyadinga ukuthi aklinwe kahle, apholishwe kahle ngendlela okulandelela imithetho yani ye-MKP ne-constitution ye-MKP. Ngiyabonga kakhulu ithuba. Siyabonga kakhulu Goqile. Cha ukuze ngizokwazi ukuthi ngwane nginidedele naye umfo kaMathenjwa, cha ngizoba nje nezinto ezifew ebese ngikwazi ukuthi kube ukuqonda kwami ivideo engiyenzile ukuthi uMathenjwa asimvale nemcimbini ye-MK masenza imicimbi izodependa kuye. Yathi enye insizwa indoda nendoda iyophunyeleliswa zinqumo zayo. Ukuze ngihoxise le video engiyenzile noma ngingwahoxisa amazwi engiwashilo, umfo kaMathenjwa ngizocela izinto ezifew kuye. Number 1, ngizocela ukuthi onke ama-video akawenzile eJivas MK awakhiphe kwi-account yakhe. Ngizokwenza lokho ukuthi ngihoxise amagama ami noma ngikhiphe le video engiyenzile abantu ngibachazele ukuthi cha ngani zakwethu kulungile. Onke ama-video akawenzile akawakhiphe, emva kwalokho abese enza ivideo yokuxolisa nokuthi uyayenza lento esifunayo. Hayi ukuthi ngiyamncenga kulokho, angimncengi kulokho, usephumile ngoba sengibalala amagama umbonile ke mfoko kaKhanyile. Angimncengi kulokho engikusho u-breakdown ukuthi akaxolise. Uma engafuni engaxolisi futhi engawakhiphi ama-video akawenzile, angeke sikwazi ukumncenga. U-breakdown akeze utreatwa, akeze ofuna yena ukuthi atreatwe specially la kumkhonto
ukuthi hayi uBreakdown ufuna kwethulwe into zakhe. Thina sethulwa ngemkhontweni, savele sayingenela sayijoinela emkhontweni, senza lezi zinto esifuna ukuthi zenzeke kumkhonto. So manje leyo ukuthi kufanele ukuthi uBreakdown ancengwe, angeke size sikwazi ukumncenga njengoba ethi into yami sekuyipending, fanele ubaba uNcamalala kube uyena othini. Akunancamalala wazo attend into ka Breakdown mfowethu, ubhizi uNcamalala ngokwenza umsebenzi weqembu. So uBreakdown angeke sikwazi ukumncenga uma kuukuthi akakwazi ukuthi enze lento esifunayo. Into engifuna kuye eyodwa mfoka Khanyile, akawakhiphe awuthi ngimbheke ukuthi mhlambe uphume ngephutha, ukhiphe ngephutha ngimbheke ukuthi ukhona ni la uBreakdown. Cha, akekho ngimbheka la acceptwa khona, akekho cha akekho. Cha, into engisho ke Khanyile mfowethu, cha uBreakdown uma efuna ukuthi ngiyikhiphe le video engiyenzile noma ngiwahoxisa amagama noma ngibachazele abantu ukuthi akangavinjwa, akakhiphe onke ama-video akade jivaza ngawo umkhonto, akawakhiphe onke lawo ma-video lawo. Sizobe sesimfollowa siqhubeke yonke into ibe mnandi. Kodwa ke usephumile la. Cha, uma engakakwenzi lokho engakakhiphi la ma-video, ngani zakwethu akukho engizokuhoxisa, kusafanele ukuthi avinjwe, kusafanele ukuthi iqhubeke into ekufanele yenze ngoba uBreakdown akasusibamba nge-Chalk Slam. Asuhamba naye kanti uzosibamba nge-Chalk Slam, asilwi naye, asixabani naye. Kodwa into engicelayo, onke ama-video le video engasititch akakaza ayikhiphe, onke ama-video akawenza ukuthi uFloyd wathi kanjani akakayikhiphi. Uma kuukuthi akayikhiphi leyo video leyo, akube njalo sisazoqhubeka simvimbe emcimbini ye-MK ngoba uyasintshontsha. Awukwazi ukuthi uyi-MK uthanda ukushutha noKhanyile, uthanda ukushutha noGodole bese uyamntshontsha. Uma ekhonela umntshontshe uyakwazi ukuza kuGodole, kodwa uBreakdown akakwazi ukwenza lokho ukuthi azosicela uma kufanele ashoot. Fanele sintshontshe khona la kayekethu uyasintshontsha khona sisonke sidansa. uNgubane nganitshela nabafowethu esasinabo, ngaze ngadonsa uNgubane lo actor, ngazi uactor kwini uNgubane, nansi intshebe le ngamdonsa ngathi hey Bhasobho Ngubane nangu lo eseshutha, amdonsa uNgubane sabuyela ngemumva ngathi hey Bhasobho yakushutha lo muntu, washuthila abanye usebashuthile. Uma uBreakdown afuna ukuthi into zakhe ihambe kahle kube mnandi, asimphoqi emkhontweni, akuncengwane ukuthi ngena, kodwa si welcomeana with a warm hand emkhontweni. We are welcome, kodwa angeke ukuze kuthiwa sicela ungene wonke umuntu oze emkhontweni. Akekho nomuntu ongathi emkhontweni wake yena kwathiwa woza sicela uze emkhontweni. Siyaziyela emkhontweni, inqumo sithathela thina. So uBreakdown akangafuni ukuthi etreatwe so specially. Uma kuukuthi ufuna ukubulala umkhonto, akamele ngaphesheya simbone kahle ukuthi nangu uBreakdown asilwi naye, noma sengaphesheya angeke silwe naye, kodwa sizobe against iqembu lakhe ngoba thina sifuna ushintsho. Lokho nje mfoka Khanyile engingakusho ngane yakwethu ukuthi cha uBreakdown njobe sephumule nje ivideo angeze uyikhipha futhi akukho engizokuhoxisa. Uma esenza lento ayenzayo akakhiphela ama-video akawafakile ngomkhonto, nami bese ngikhipha le video engiyenzile ukuthi akavinjwe bese iqhubeka impilo ephambili kube mnandi yonke into ngoba usephumile. Mhlambe mfoka Khanyile ngisalokhu ngimbheka, ngabe mhlambe kube khona okuphawula umfowethu, ngisambheka ukuthi ngabe uphume ngephutha noma uphume nje ngoba esefuna ukuthi uyaphuma. Khanyile Mfoka Godole uyangizwa? Hayi ngikuzwa kahle mfowethu. Yangiphoxa ke le ndoda, uyibheka ikhona kodwa lapho ayijoin. Hayi ayikho mfowethu, njobona ngithi pheqe la ngiyabheka, kusho ukuthi uyabona ukuthi njoba sengikhuluma ukuthi kufanele akhiphe la ama-video uyashuta, angeke aza kubone lokho. So ngiyambheka namanje la, cha ngimtholi mfowethu la, njoba ngile ngikhuphuka kubantu aba-requestile la, cha akekho mfowethu, akekho impela, akekho. Kodwa engikwaziyo njengwane njobe sephumile uzobona, uzothi mayibuya ngalelo suka ubuya ngalo uzoqhamuka ne-excuse ethi hayi ngalela langa kwabo ukuthi ayikho into azoyiqhamuka ngwane ne-excuse. Mfowethu lo muntu mina ngitshela iqiniso ungihlukumeze kakhulu emoyeni, kodwa ngithule ngoba ngimbone egqoka isikibha somkhonto. Kwaze kwafika ke la ngihluleka khona ngoba thina emkhontweni silwa ngeqiniso, sifuna izwe lethu libuye, umkhonto wesizwe libusizwe, abantu abamnyama bekwazi nabo ukuthi bekhululeke. Ileyo nto ke yangenza ukuthi ngigcine ngiphendulile, kodwa njobe sephumile asiphumi nesisombululo. Njobe ephumile nje ngingamazi ukuthi ukhishwe yini.
Hayi. Ngicathi njengoba sephumile umfo ka breakdown akukho okukhulu umuntu asezokwazi mhlawumbe akukhulume kube inqubekela phambili. Ngoba okuningi bekulele kuye. Bekulele kuye ukuthi mhlambe bengiyilindele mhlambe inkulumo mina angathi kuyona engibonile mhlambe ama comrade engibonile ngeinkulumo zami mhlambe ngehlela ngenzansi nginesifiso sokuthi mhlambe ngingiqondise la nibona ukuthi mhlambe ngingaqonda khona nanokuthi mhlambe nginikeni isikhathi nizongibona sengenza kangconywana bengwalindele amazwi kanje akanjalo kuyena kodwa njengoba singawatholanga ke kushuthi asikho isisombululo la esikhona ngicathi nje asikho isisombululo kube ukukhuluma nje kodwa akusho ukuthi mhlambe wena sibe mhlambe wena mfoka Godolo sibe sesidedela sesiyeka konke sesithi hayi sesihlulekile uyena ngicathi mhlambe round 2 singaphinde siwuvule ngelinye ilanga uma ukuthi mhlambe uzovuma umfoka amathenjo ubreakdown ukuthi aphinde angene sibone silungisa kanjani kodwa okunye futhi ngoba mina bengifuna ukuyibalance bengifuna ukuyibalance ngithi mfoka Godolo 1 2 3 and 4 mase ngithi mfoka amathenjo 1 2 3 and 4 akasekho kumathenjo mhlawumbe into engayithinda nje ngiyabona abantu laba baphatheka kabuhlungu futhi ba right baphatheka kabuhlungu ngoba kusho ukuthi bawuthanda umkhonto ngento enzo umathenjo ubreakdown indlela khona nangu sekhona ubuyile awu uNkulunkulu kaShembe uNkulunkulu onyazi madoda uyasebenza usebenza ubusuku nemini for breakdown idatha uNkulunkulu kufanele kwaphela imali bafuna kwaphela imali baba bathi unemali kaKhongolose nje uphelelwa kanjani idatha imali yamaqabade kufanele vele phela wase nginyamalala emoyeni baba no ngiyabonga futhi ukuthi ugcina ubuyile ngoba ngiyafisa ukuthola isisombululo mfoka breakdown ngoba mhlambe siyayidinga inqubekela phambili mina ngingajabula mfowethu ukuzwa wehlela ngenzansi abantu abaphathekile kahle uyayibonela la comment I'm sure wazwile abantu benza ama video ngokuhlukahlukana abaphathekile kahle ngama video amaningi owenzile uma kusuka ekujuleni kwenhliziyo yakho bengingajabula mina kakhulu ukuthi usho ukuthi hayi mhlambe kohlela ngenzansi mhlambe usithembise ukuthi mhlambe sokubona noma inyanga embili uyisho lo wena noma amasonto amabili noma amasonto amathathu wenza kangconywana ngoba nginasi isifiso mfoka amathenjo sokuthi ube khona emkhontweni uyibambe nathi emkhontweni baningi abantu ababengenzi kahle emkhontweni akekho umuntu perfect la nami ngikho perfect kodwa siyazama ukuthi ibo abantu abangcono usuku nosuku enye into engifuna ukuqoshisa ama comrade namalungu omkhonto nabathandi bomkhonto abantu uma benza amaphutha asingabanqumeli ogodweni abantu uma benza amaphutha asingabanqumeli ogodweni ngisho ukuthini na kune video ngifuna ukukhuluma nje ngingahlonisi ngivele ngithi ngikhulume nje khona nizoyizwa kahle lento kune video eyenziwe uNdlozi ngathi uyenze iblenyanga November ngathi uyenze ngoSeptember ekhankasela ama elections eHoward eUKZN PMB la khona wabiza uNqamalala with an old man umuntu omdala what can he do he failed and what wakhuluma ngabe uNqamalala uNdlozi ngisho uNdlozi umbuyise eNdlozi khona lo video lo abangayazi nganitholela yona mhlawumbe ngingiposta akaze ifaka ubiyafakela ngabe ngiyayifaka wayisho kanjalo isho uNdlozi kodwa sikaze sigive up again njalo siyasithi uNdlozi siyamfuna emkhontweni kunama video amaningi enziwe ubreakdown ekhuluma kabi ngomkhonto asingagive uphini kuyena ngithini na ngithi uma abantu sibabuka singabuka ukuthi ubani lo mhlawumbe ngoba lo ubukeke isitatanyiswa noma mhlawumbe lo amaphutha akhe singakwazi ukuvala amehlo kuyena uma sithi ene iprinciple noma umthetho noma umgomo nanku asiqhube ngawo lo mgomo singanaka ukuthi ubani ophambi kwethu ngoba lokho kusenza abaholi bakusasa baqotho ngoba kuzoba inkingi ukuthi uma ku breakdown esimboneshele ulimi noma egcwaneka egibela phezulu kwamakhandethu
mese ngoba ubreakdown asimazeli lutho simbophele nogodo mese kuthi ngoba mase kuthi omunye wenza iphutha ecishe lifanele la ka breakdown ngoba yena mhlawumbe unedumela noma mhlawumbe uphezulu mese yena siyambandaza sithi hayi yena akeze kodwa laba sibafuna kuyobe asibona abaholi bakusasa abaqotho siyofana nabo abantu abahleli ku-ANC namhlanje abathi makufika izingane zekhansela noma kufika izingane zosopolitiki noma kufika izingane zosomabhizinisi zithole kuqala amathuba kodwa makufika umuntu nje abambona ngathi umuntu kazana mase bemtreata noma ikanjani ithuba esolinika uNdlozi umezwe emkhontweni ngoba nginakho ukukholela uNdlozi uyogcina emkhontweni asilinike nawo breakdown ngokulingana le video uNdlozi akayenzile kudala umkhonto ungakabi khona uyenze manje September August manje ngama elections wakhwela adilike ethi unqamalala ngqo ethi mdala wenze konke kodwa kuyena sikaze sithi noma mina ngisho nje ngisamfuna uNdlozi ngimfuna la emkhontweni no breakdown njoba nje ahambe khulume xuba indaba ngiyamfisa ubreakdown afika lapho chabo bafowethu ngihlela ngenzansi ngiyaxolisa ngonile godole amaphutha ami ngiyawabona ngizozama ukwenza kangcono ngiyacela ukuthi ningamukele nizongibona futhi sengenze kangcono mase yangena emkhontweni kodwa singabanqumeli abantu ogodweni ngokuthi ubani ophambi kwethu ngoba lo mkhuba lo ukuthi abantu sibatreat ngendlela ezahlukahlukene siqale sibuka ibona awuqali namhlanje wenzeke kakhulu emaqembini akade sikuwona kodwa la emkhontweni asizameni ukusenze kangcono iphuthe lenziwa umuntu kazana noma nomuntu esimbona njengomuntu kazana lifana nephuthe lenziwa ingane esicukuthwane noma ingane yasepolitiki omkhulu noma ingane kasomabhizinisi omkhulu bonke abantu emehlweni ethu asibatreat ngokulingana sibaphathe ngokulingana sibambisane nabo siphile nabo ngokulingana lokho kuyosenza izakhamuzi zasemzansi ezingconywana kunalezi esizona njengamanje so awamamazwa lapho sengincenxa abantu abakhona abajoyine lo live ukuthi siyacela bafowethu uma ubreakdown ekwazi ukuzehlisa mhlamba simnikeni ithuba kodwa angikhuluma ngomlomo kuphela sike simlandele mhlamba angena ncoma athi hey awu umkhonto madodo wazenza kahle uFloyd uShivambo ayiwenze kahle ngimbonile ubani wenze kahle mesinika nje lo energy ngoba inhloso akukhona ukuthi umuntu mesejoli simvusela amacala ukuthi ubusithuka wena uma singenza lokho singasala sisodwa la emkhontweni noma sinathi sidlukagcina sixoshiwe nathi ngoba khona nabanye namhlanje asebegijima phambili emkhontweni ababekade bethuka umkhonto bethuka nonqamalala besho kufa kodwa akumele sibakhumbuze lokho ngoba abantu sebeshintshe futhi bashintshe ngokweqiniso umuntu ungambuki ngalo ndlela asibanikeni ithuba naye umfoka kaMathenjwa ngiyafisa mina ukuthi agcine ebile umkhonto agcine eshintshile ngokweqiniso futhi simamukele sonke emkhontweni siyabonga Ngwane into eyinkinga ke ngo breakdown wengwane mhlambe noma sibala ekaNdlozi namuNdlozi ke ngiyamfisa ukuthi ezemkhontweni okaNdlozi akungiphathi kabi ngoba uvele obala yena ukuthi uvele uEFF uNdlozi siyamazi noma egadla suke sazi ukuthi hayi ugadla vele ngobe ngale manje ubreakdown inkinga uqhumisa isibhame phakathi kwethu sumkhonto siyingane zandawo wenzani manje mfowethu uyasilimaza uphakathi kwethu so mina into engayicela kwe breakdown hayi ukuthi mhlambe breakdown lokho engikhulumayo angeke breakdown size sithi sizokuncenga ukuthi hayi breakdown sicela ujoin umkhonto cha nathi asincengwa ngamuntu sazi ngenele emkhontweni akekho umuntu owasincenga futhi njengoba ngasho mina ukuthi emkhontweni ngangena nje ngingadinge isikhundla futhi namanje angisidingi angeke ngize ngikwazi ukuphatha isikhundla mina ngeke ngikwazi ukuba sesikhundleni kodwa breakdown into engingayisho ukuze mhlambe nami ngizokwazi ukuthi ngidelete le video engiyenzile ngiphinde mhlambe ngihoxisa amazwi ami futhi uma kuukuthi wena uzokwazi ukuthi njengoba ugxibha umkhonto sonke lesikhathi onke lawo mavideo asibuyisela ubuhlungu bokuthi uthi umkhonto kodwa kunama video still ase kwi-account yakho esilokhu siwabuka awenza ukuthi sikubuke kabi mina breakdown engingakusho le video le engiyenzile ngizoyikhipha uma onke lama video ade ugxibha ngawo umkhonto udecidile ukuthi awakhipha futhi wasikhombisa nangezenza ukuthi usuwumkhonto ke manje
wawakhipha wonke lama video adu lokwenza nalawa wachaza ukuthi ahlukanisa iqembu phakathi uthe obani batheni kwathini lawo ma video wonke mawukuthi uzowakhipha bese uqeda usikhombisa ngezenzo ngoba umlomo ngeke uzukwazi ukusigculisa usikhombise nangezenzo ukuthi cha sengishintshile sengilo muntu sengiwumkhonto uqonde nje ukuthi umkhonto nami ngikwazi ukuthi le video ngikhiphe ngiphinde ngihoxise lokho engikushilo ngoba kuningi okungangiphathanga kahle owakusho ngomkhonto nowawukwenza kuningi kakhulu so mina engingakusho ukuthi uma kuphuma ngomlomo wakho angeke ngikwazi ukukutshela ukuthi thini ngoba angeke ngize ngikwazi futhi ukuthi ngikuncenge singancengwanga nathi sisemkhontweni ukuthi hayi sicela ujoin umkhonto akekho wancengwa wonke umuntu onekhadi akancengwa ngomuntu emkhontweni uyazi ukuthi kufanele enze njani siyaziyela emkhontweni ngendlela esiyela ngayo engikusho ke mfowethu ukuthi uma uyikhiphile ivideo lama video axipha umkhonto nami ngizokwenza sure ukuthi ngiyakhipha le video futhi ngiyabatshela nabangani zakwethu cha u-breakdown nibonile kwi-account yakho wakhiphile ama video ngempela umkhonto usewujoyinile ngoba le ukuthi ufuna ukutreatwa special angiyiboni ukuthi mayelana nani ukuthi mayelana nokuthi kufanele kwenzeke njani ihamba ingidide ukuthi mayelana nani kodwa ke engikushoyo sengivala breakdown na uzongena uphawule simdedele ungwane ngikudedele nami ngigeze ngoba umsebenzi mningi kusasa uma uzoyikhulumela ngendlela ozoyikhulumela ngayo angikuphoqi kiyo yonke into engiyikhulumile ilokho nje ngikusho mfowethu ukuthi mina kuseyinqumweni zakho ozoyithatha ukwenza nami konke okusemandleni ukuthi u-breakdown cha ngani zakwethu akangene ekhaya akube mnandi asigijimeni sonke asibuyiseni izwe lethu konke kusezandleni zakho breakdown. Yabonga mfokodole ngiyabonga kakhulu mfowethu sesigoqa ngisho ukuthi ngizwile kakhulu usicelo sakho ndodenkulu ngisho ukuthi ke kuyimanje njengoba ngikhuluma nawe ekhathi ngisehhovisi ekseni ama video onke akhuluma ngomkhonto wesizwe noma enike na stage akubona nikhomba ukuthi anamagama nenhlabathi awasekho njengoba sikhuluma namanje mhlawumbe ngakhona osifakazela hamba ongena kuyibhaya afika check uma ukuthi sekhona ivideo ebonana sengathi ayenzanga kahle afika icheck so bese sisiwakhiphile awasekho njengoba sikhuluma kuyimanje okwesibili futhi ukuthi ke ukuya phambili sivumelene ukuthi ke ngoba sithe sizothatha kubulungu beqembu bese siphatha ngokulawula umthetho sisekelo weqembu bese kusho khona ukuthi ngokungwane bethe ithini indlela eyaphambili ithini indlela eyaphambili ithi indlela eyaphambili thina angizothatha ubulungu beqembu uthatha ubulungu beqembu kusho ukuthi ke eqaleni bengiyikhulumela as u-breakdown Mathenjwa ozimele njengamanje iway forward ithi angithathe ubulungu beqembu kuze noma khona amaphutha engwenza kusukela namhlanje kuyaphambili likwazi iqembu ukuthi lingibezele kubucala ukuthi no breakdown buya ngala uthi umbuzo ke obukwenza breakdown bokwenziswa yini la kuchokhona bangishaya khona iqembu bathi abantu mabe unenkinga breakdown ubungabuza abantu abaningi bangipredict ukuthi mina ngomuntu omkhulu eqenjini lomkhonto wesizwe ngomuntu ofanele ngabe unesikhundla eParliament ngendlela mhlawumbe ebona la sengathi ngivela kanjalo ebantwini njengamanje uma ngibuya ngithi angisilona ilunga lomkhonto wesizwe labantu abasola ukuthi bengifuna ikhundla noma bengifuna ukuthi ngirecognize ngaphakathi kweqembu lokhu ngamampunga futhi kungamanga ahlaza cwele ukungabi nalo ikhadi lo membership yomkhonto wesizwe kuze kube manje kuyizinkomba ezisobala zokuthi akukho engikulindele ukuthola eqenjini lomkhonto wesizwe njengamanje phinde ngisho futhi ke into ecela kakhulu ukuthi ke sisidlulisa amazwi okuxolisa ukuthi abantu abaningi basibone siuphakamisa kakhulu umkhonto wesizwe basibona kusahle senyuka sisebenzele isizwe saseNingizimu Afrika sisebenza ukuyikhandla nangokuyinikela siqokile igala leqembu lomkhonto wesizwe sithi futhi umkhonto wesizwe awukwazi uma kungakhuluma abange babaholi beqembu lomkhonto wesizwe abaseParliament bangasho ukuthi uBreakdown besihamba naye iduzane kwethu hayi kude that is why bekubonakala emavideo amaningi ngikhona eParliament ngikhona kumara lamaningi omkhonto wesizwe ngoba bengahambi nje emuva bengena kuma vape ngoba ngihamba nobuholi beqembu omkhonto wesizwe abantu abaningi base becabanga ukuthi nami ngomunye abaholi esifundazweni saKwaZulu Natal njengamanje ngisho ukuthi ke kulabo abalimalile asixolise sehlele ngenzansi ngithi yobe eNingizimu Afrika ama video ano asusa inhlabathi siwakhiphile
laphana siwakhiphile ama-video asenhlabathi la ku-TikTok siwakhiphile behlasela iqembu noma la khona iqembu lizwala sengathi khona bese sisoya ukwahlukana okuphakathi enhlanganweni okwenzekile ngikufundisiwe bathe kimi abadala noma ngabe kukhona engikubonayo okungathi akwenzeki kahle angingakuthathi ngiyokumemezela ku-social media okunye kwakho ngokunye obekwenza bathi kodwa ngoba siyakwazi inkinga zangaphakathi alikho iqembu elingenazo inkinga ungakuthathi uyosizakala ngakho wena uyokubekela ezidlangalaleni uzophinde ngenze kanjalo futhi noma ngisithathile ke namhlanje sokuthi asusebenzisa uTikTok noma inkundla le social media njengokusebenzisa ukuxhumana ukusebenzisa ukuqhubeka sikhulume ngepolitiki ngoba ipolitiki ithusa umsindo ngasi isigejize isenzo ongayisikhona asisuqhubeka futhi sifaka ama-video akhombisa ukuba kuyipolitiki ukusukela manje uma kuthi ngizobe ngi-involve kwipolitiki ngizobasebenzela ipolitiki ngokwebranchini nangokwe-video la ngisebenzela khona asisukuyithatha izinto silethe ku-social media ifaka iqembu phakathi Siyabonga kakhulu sabonga mfowethu Ngwane elakho lokuvala mfowethu bese nami ngiphuma kanje seliyaphela nelahle la ibhethe efonini mina ukubonga nje doda bakho mfoka breakdown ngiyazi amagama okuxolisa nokwehlela ngenzansi abalula aphuma kalula ukubonga nje mfowethu ngiyafisa nanokuthi engathi ungenza ngendlela osukhulume ngayo ngoba ukukhuluma sometimes kuba lula kodwa izenzo ziyaye zibe nzima mina ngithi mfoka Godola sike simbuke ubreakdown sike simbuke sibone kodwa mina ngiyajabula ngiyafuna futhi uthathe mfoka breakdown ubulunga usebenzele iqembu nje ngokukhulu kuyikhandla nabantu abaphoxekile bagcine sebeyiqhenya ngawo iloko engifisayo nje ukuthi ungathi ngakwenza mfowethu ngiyabonga mfoka breakdown kulungile ngizothi mangiphuma la ngiyobheka ama-video akho ukuthi ngabe lokho okushoyo kukhonani emva kwalokho nami ngobe sengiyisusa leya video leya iqhele eduzane ngiyisusa emavidweni nami engizokucela nje ngiyazi ukuthi baningi abantu abangalungile ababolile esengibabonile la abasendaweni ezingekho right abakhona la ku live abazothi mabephuma la bekufonela ukuthi hey ungabalaleli labo wena mina breakdown makuthiwa ungale eqenjini elithize ngapha kuthiwa ngikhankasela umkhonto nawe uyakhankasa ngale impela singabe sibhekene so manje angikwazi ukubhaxabula kahle ngoba manje ngibuye ngaqondi kahle awuqonde breakdown awuthule nje uthi qo bese sikwazi ukubambana ngezandla siqhawulane sigijime siye phambili njengoba kuzongena ama-call nje lapho batshethi wow aningimele mawuphuma ngiyazi namakhola azongena njengoba lezi inkumbi zikhona kukhona abanye abathize abazothi hey we breakdown ini kanjani awukuhlala esinqumeni njengendoda mfowethu uthi inqumo zami ngiyayithatha manje uthatha inqumo ezokuphilisa njengendoda wena self ezokwenza nje ukuthi inqumo zakho zikubeke elayinini sikwazi ukuba sonke asikukhethele iqembu ukuthi ngene emkhontweni ngenkani cha ngeke asinalo ilungelo lokwenza lokho wonke umuntu unelungelo lokukhetha iqembu alithandayo kodwa siyacela breakdown sicela ukuthi uqonde sikubone ukuthi umkhonto asisafuna ukukhuluma sesifuna ukubona ngezenzo ukuthi ngempela umkhonto na ngiyabonga ngiyathobeka kibo bonke kade bekhona kwipaneli abangenile abangakhonanga ukungena cha sekushaya isikhathi sokuthi silale ngani zakwethu sikwazi ukuphumula siphumulele ikusasa sibone ukuthi lisiphatheleni breakdown ngiyabonga kakhulu mfowethu Ngwane ngiyabonga kakhulu ngane yakwethu ngesikhathi sakho na breakdown nabo bonke kade bekhona kwipaneli ngaba kwethu ngaso sonke isikhathi sohle sikhona sikwazi ukuthi senze izinto Ngwane